Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba kaMsilego noMangwabi. uMsilego uthi ke uMangwabi akasamthembi ngembewu yakaMsilego ngoba ngathi akazile ngesihle and uzodestroya. Uyasho nje kuba kuningi. Kanti uMangwabi wakwachaza kuyo le show ukuthi ube nenkinga lokuthi abantwana bebekhona bengaphili. Waze wathi-ke into ayibukayo ukuthi ngathi uMsilego akababali labantwana ngoba bengaphili. Waze le ndaba wayikhuluma nanosisi kaMsilego uma sebekuhlangana ukuthi-ke ubhizi kanjena and uMsilego akasasithola isikhathi uyacomplaina. Wathi kuMangwabi usisi kaMsilego kufanele ebuze ukuthi yini uMsilego enga-understand ngoba naye usomabhizinisi ukuthi-ke izimo zempilo zinje. Kwase washo ukuthi-ke ngoba-ke uMsilego ekhuluma nangendaba yey'ngane, hhayi ukuthi iy'ngane akazitholi noma abazitholi, kodwa iy'ngane aziphili ezinye. Makufika uMsilego nogogo maMangwabi beba nesikhathi la bakhuluma khona because uMangwabi usesatha ama-issues akhe wayokhuluma noma. Useyabeka uMsilego ukuthi phela into ayizele ile yey'ngane. Uthi-ke umama bayabathola abantwana, okusho ukuthi akasabali uMangwabi kuphela, kodwa abantwana abaphili. Engathi kubaba uMsilego, mina angazi guys, kunalento yokuthi uzwela abanalo, kodwa phela asazi abantu aba-react ngokufana kwizinto. Kodwa nje leya episode ile yasisi kaMsilego noMangwabi nale yaMsilego noma uMangwabi iyangisabisa ngokuthi nje bethi iy'ngane aziphili ezinye, kube ukuthi kube ngathi abashongo lutho. uMsilego engasho mhlawumbe ukuthi eyi sike saba nenkinga-ke impela ekhaya. Yabo leyo nto ukuthi nje indaba ebucayi kuvele kube ngathi abashongo. Angazi-ke noma yimi-ke oneswe libi, kodwa ngabona kanjalo. Usisi kaMsilego ekhuluma noMangwabi wavele wambuka nje uMangwabi esho ukuthi cha, siyabathola abantwana nokuthi abaphili. noMangwabi waze wahleka lokhu ukuhleka into engahlekisa, ehleka kancane kungathi yabo uzama ukuyibamba emotions akhe. Baphinde futhi sebela kugogo kumaMangwabi kuMsilego noMangwabi noma ugogo bayikhuluma le ndaba. Manje nangu uMsilego futhi useyabuya uthi akasamthembi. Luphi kanti uzwelo kuleli khaya? Nangendlela asho ngayo usho ngathi nje uwunkosikazi okhohlakele, so ngcono nje avele ayeke ukuzama naye. Hayi, khona siyababaza phela ngoba ngeke sazi mhlawumbe izinto abavumelana nazo uma sebeqhuba ibhizinisi labo lomndeni, ngoba phela ngaphezu kokuba yi-TV show kwenziwa nemali. Kodwa kufanele kuze kube nje, kube muncu. Hayi guys, hayi noma yithi esitekenteke, mina ngibuye ngazi mhlawumbe ngithi yithi esithatha izinto ngeyabo sitekenteke, ngoba siyabuka nje ukuthi umuntu wesifazane udlule ebunzimeni obungakanani nge-pregnancy, izinto esiyifundayo kanganani-ke sewunethemba uyibona ingane noma ungayibonanga. Loko nje leyo process leyo konke nje, yikho ngize ngithi angithandi sikhulume ngakho ngoba angifuni kube khona esibalimazayo masiletha le ndaba kule channel. Manje mase sikubuka lapha ku-TV kuvele nje kulumele indlela benza ngayo. Eyi mina ngazi noma kufuneke evele njengonkosikazi oyisiphoqi naye amphoxayo ngoba vele uyaphuma kuyena. Hayi, kodwa mase sifika la ku-social media nangu uMangwabi ukhona, uNdlunkulu, hey, hhayi indaba inemali. Yabo lo wathi nje imali impande yesono noma ngabe ivesi laseBhayibhelini wayeyibonile into, ngoba kubuye kukhulunywa kabuhlungu sithi hayibo kwenzakalani manje. Asiyivaleke le video, sengibhorekele ekini.
Kodwa ngiyabonga guys, i-support ngiyabonga, angiqedi. Bye.